Abaningi igcwama elisha malichaza ngengoma laphinda futhi ladedela enye yamakhavu lase lisho ukuthi iy'ngoma zizophuma kusasa kosasa zikhona. IGush feat. Mawu kuphelile ukuqagela ngengoma yodumo lwezinsimbi zaseDandi July ziphekwe zimbili kusasa, uShepisi ngapha, iGush ngala. Zizovela kuzona zonke izitolo zomculo ngendlela ehlelekile tomorrow. uSpotify, iTunes, Deezer, YouTube Music, Pandora, Amazon Music and many more. For countdown nayi ngani zakwethu kusho lona-ke igcwama elisha liqeda ukudedela-ke ikhava laphana-ke ebukeke ngazi ukuthi kuzoba iyona ye-CD, kodwa-ke asazi noma iyona khava ye-CD noma yikhava yengoma ethile leyana. Uma ngabe-ke lisho kanje lithi ziphekwe zimbili, uShepisi ejezini ngapha, iGush ngapha. Bafethu ngiyafisa ukuthi ngizovula khona kwi-comment section ukuthi ngampela kuthini ukuphawula kwakho uma ngabe igcwama lisho kanje lizokhipha iy'ngoma eziwu-2 noma lizokhipha i-album yonke khona-ke kusasa. Angizovula lapho laphana kwi-comment section.